Ngani zakwethu sanibonani, ngiyathemba niyaphila. Ayish. Bengizibile lento iyangihlukumeza emoyeni kakhulu futhi ke bengingamisela ukuphawula ngayo. Namanje angikamiseli ngokuphawula ngayo. Ngiphethe kabi indaba yaleli phoyisa elidutshuliwe ekuthiwa uSikhosana leJMPD lapha yanga ku Springs mangithi ngiyacabanga. Every time mangibona ivideo yakhona ingihlukumeza kakhulu hayi kancane. Ngize ngathatha nesinqumo sokuthi mina ngumfana kaMdletshe ngeke uzophinde ungibone ngithi kufanele ngishade umuntu noma kufanele ngenze njani, ngoba ngiyabuka ukuthi nami mhlazane ngifile ngibulewe umuntu wesifazane akekho oyobhala ukuthi justice for Godole, njengoba ingekho into ethi justice for Sikhosana. Amadoda afa nje for nothing, kuqede kuthuleke. Bafuthi ibhlungu leyanto, yazi njalo la ku TikTok mangibuka ivideo yakhona kunento engihlukumezayo ngaphakathi, ngivele ngidlule kwa video leyo. Hayi bafuthi angifuni ukuqamba manga. Mina ngeke uzuzwe nangelinye ilanga kuthiwa uGodole uyashada, ngoba ulanda umuntu kanti umuntu uzokubulala. Akekho umuntu olalela noma ozwa izwi lendoda mayikhala ukuthi ihlukumezekile. Kulungile kalizwakala mayikhala ukuthi ihlukumezekile. Nanoma sebekwenzile bayibulala yafa. Akekho eSouth Africa omisela ukukhuluma ngaleyo nto leyo. Iyangihlukumeza bafowethu lento emoyeni, angifuni ukunitshela mama. Ungathi bekubhuti wami, ungathi bengimazi. Bafowethu buhlungu lento le. Kusekuseni ngivuka nje manje kusekuseni, kodwa ngiyeza ukuthi lento sengibekezele kakhulu ngithi hayi yangihlukumeza umoya bafana. Angeke mina nangelilodwa ilanga kuthiwa kukhona umuntu engiyomshada ngendlela engibuka ngakhona, ngoba nami ngiyofa. Akekho umuntu oyothi justice for Godole. Ngisho ngihambe emamoli ngimbone umuntu wesifazane emuhle, ngithi ngisacabanga ukuthi ngimvimbe, ngivele ngicabanga ukufa, ngicabanga ukuhlukumezeka okuzokwenzeka, ngiqede ngingalaleli umuntu. Buhlungu leyanto kaSikhosana, buhlungu kakhulu. Kuthulekile njengamanje, kodwa kube kuthiwa leyanto uSikhosana oyenze kumfazi wakhe. Ngabe uyabona manje ezweni ukuthi kwenzakalani, kodwa ngoba kufinja indoda into engalalelwa umuntu, kuthulekile nje. Kulungile. uNkulunkulu kodwa usithanda sonke, ukuthi uyindoda or umuntu wesifazane usithanda sonke, ukuthi uhulumeni uyasicindezela samadoda, kodwa uNkulunkulu uyasithanda, uyosilamulela ngelinye ilanga kulempi esibhekene nawo singamadoda, ngoba akekho umuntu osilalelayo, akekho umuntu omisele ukusilalela. Yangihlukumeza into bafowethu, akulaleki ngisho ebusuku ngathi ubhuti wami lo Sikhosana lo. Kulungileke kodwa uNkulunkulu uzosilamulela, akekho umuntu osilamulela, usesehlulekile futhi noma sikhala, akekho omisela ukusilamulela. Kulungileke kodwa uNkulunkulu kuphela owaziyo ngokwenzeka kithi nokusazokwenzeka kithi. Kodwa nje cha, mina njengoGodole hayi bafana, ngeke uzungibone. Ngiyabonga nje, ngiyabonga. Hayi baba yini bafowethu. Zinsizwa zakithi enhla nasezansi, ngiyanibingelela bafowethu. Lokukhuluma engiqhamuka nakho bengithi ngizokhuluma kusasa, sengithola isikhathi kahle. Kodwa kule video engiyipostile kaGodole ngibuka ama comments akhona lapha. Ngase ngithi ngikhulume ngoba sesisesigabeni vele sokuthi ezinye izinto ikhuzwe yithi. Njengoba baba bengasasekho nabakhona
njengoba sizelwe nje uma ngabe inkomo zabo zingena emahlangeni abantu abafanele ukugijima bayoyinqanda ithina. Ngalondlela ngiqonda ukuthi ke sisesigabeni insizwa zokuthi sikwazi ukukhuza umhlola uma ngabe wehlele insizwa. Sikuse isigaba bekho abantu abazosikhuzela, bekho abantu esizobabiza ukuthi abazosikhuzela. Kwivideo kaGodole mayetha kase ubuyaphinda ganwe ngenxa yokuthi unovalo lokuthi mayefa ebulawa umuntu wesifazane futhi nejustice ayobabika into justice for Godole. Ngiyabona ke nezinsizwa ziyakhomenta lapha ziyavuma zithi nazo ngeke isaganwa. Awu ngizokhuza lo mhlola ke insizwa zakithi. Cha bafowethu, umuntu akakukhuze lokukhuluma. Angikukhuze ngenkulumo ethi ngoDisemba ingane zakwethu siyazi ngenyanga ngeDisemba ngesikhathi samaholiday ngoChristmas ukuthi bangaka abantu abafayo bebulawa izimoto ziyabaqeda abantu. Abanye basuke mabengafile bese ibhedlela belimale ngayo inyanga kaDisemba ngamaholiday. Kodwa ngoJanuary laba abantu ubabona sebehamba ngazi induku bexhugela labasuke bengafanga beyoyithenga imoto. Zona lezi ezibalimalile ezibalengazile. Omunye umfice nomlenze wodwa, umfice hamba ngazi induku eyofuna yona imoto. Ngama Easter inyanga abantu abafayo kuyona kakhulu befa beyofuna uNkulunkulu. Bafa endleleni mabengafanga abanye balimale. Bagcine bengafikanga. But ngonyaka ozayo bona labo bantu bafica bese ohambweni beyofuna yena uThixo. Lo abalimala beza kuye abakazi bengahlangana bese bethi ngeke besaya uNkulunkulu ngenxa ukuthi balimalile bese endleleni beya kuyena. Ngakho ke izinsizwa zakithi obaba bethu ngoba benabhadilini bona, uma ngabe kuzokuba khona insizwa ezolala ngenxa yothando zife bese kuba khona insizwa ezothatha isinqumo sokuthi angeke zona isaganwa ngenxa ukuthi kuyashisa othandweni. Mhlasimba ngiqhubeke ngithi bafila abantu egameni lothando kodwa akufili insizwa zodwa. Kuneyintombi ezifile zafa egameni lothando ingangcwatshwa ngisho ukungcwatshwa umfana ibulala aqeda ishise kungangcwatshwa ngisho ithambo layo ingatholakali khanga abulala intombazana abulale ngisho nabantwana bafe. Kodwa bengingakafika esigabeni sokuthi sithi maseshela sishela amantombazane bese intombazane ithi ngeke ivume ukukhanda umuzi noma ukuqoma ngoba amadoda asibulala, ngoba kuselungeleni labo ukuthi bashelwe, kuselungeleni labo ukuthi baqonwe. Akusikhona ukuthi ingozi kayikho othandweni. Ngiyavuma ingozi ikhona othandweni, ingozi ikhona othandweni. Mhlasimbe into esingachitha isikhathi siyikhuluma yinto yokuthi babulalelana yini edala ukuthi abantu babulalane. Inkingi isuke ikuphi? Mhlawumbe nayo into esingayikhuluma ingane zakwethu. Nakhona siyobe singathekisa ngoba siprofeti sobe sibuka ama cases ukuthi kusuke kwenze njani. Kodwa kwazi ukuthi kuthiwa ngeke bafethu kunezinsizwa ezizothi zalo baba bese kuthiwa lezo nsizwa ngeke isaganwa. Angikwazi bafethu ukuyivuma into efana ngoba obaba bathembe thina. Obaba bathembe thina ukuthi yithi kwathina esizokwazi ukuyikhuluma lelo siyikhuze. Asikwazi ungayikhuza into efana naleyo. Yabo. So ke ngaloko ukukhuluma ke ngiza kunina ke ingane zakwethu nginacha bafethu ngiyavuma inkinga ikhona futhi ngiyavuma ukuthi amadoda awazi ukuthi azothi mayikhala athi webana sabele kuphi. Ngiyakuvuma konke lokho. Ngiyangithi ke bafethu mina inkinga enkulu ekhona kuthandana abantu abarong. Uma kuhlangene abantu abarong vele kuhleze kuzoba khona idisaster. Ngihleze ngiyikhuluma indaba enkulu yokuthi bafethu asilwenze ucaningo ngomuntu esuke ehlangana. Mhlawumbe ke ngikhulume nani nina madoda ekuthenini bafethu
abantu besifazane uma ngabe ufuna umuntu ozokhanda na umuzi ngangayikhuluma lento e-background check ibalekile. Insi obhuti bethu bebekwenza ubhuti wethu mangabe eqonywa obhuti bese hamba aye ngakubo kwentombazana afika athola impilo ephilwa isigodi sakhona ephilwa abantu bangakubo nephilwe emndenini nephila kubo kwawo lo ntombazana ukuthi ingumuntu onjani. Manje inkinga enkulu esibhekene nayo thina namhlanje ukuthi siqala ngekugcinwa ngakho. Thina siqala ngokushada bese sithandana after umshado. Bese ubona amaphutha ngomuntu naye abona amaphutha kuwe lawe bezobonakala ngesikhathi njola u-inbox intombazane namhlanje bese uyitshela ukuthi hambani niyohlangana e-signature. Ifika intombazane ihlale nawe e-signature uyidayisela isithombe ufuna ukuyidayisela sona ishuthe yenza i-content kube kuhle kube njiya bese uyayitshela ukuthi uzoyilobola uthi iyakuthanda kanti ithanda indawo ubuyise kuyona nempilo futhi uyiphilisa yona futhi lempilo ngeke uzokwazi ukuyisustain kodwa yini into obuyidayisela yona engasili iqiniso. Thina sidayisela abantu into engasili yona engalona iqiniso. Sizama ukujola nabo after umshado kanti ngesikhathi sijola ziningi izinto okwazi ukuyipick up kumuntu nayi ziningi izinto akwazi ukuyipick up kuwe. Ukwazi ukumbuka umuntu wakho uthi lo muntu akakwazi ukuwasha lo muntu akakwazi ukupheka mawumthanda bese uyamfundisa mawumthanda bese la ubona khona ubuthakathaka bakhe bese uyamfundisa ngoba uyabona unenkinga but ngeke uzukwazi ukumfundisa umuntu esewumfazi wakho ngoba uzothi hawu kanti kini ufundiswani. Uzothi kubaze badlala ngawo abantu bakini bangidayisela ingulube sesakeni abazali bakhe abafundisanga nihlukumezana into ongazange uzuyibone. Umuntu wakhe akakwazi ukuthi uhleli naye athi ekwenzela itiye njola athi ukwenzela itiye afice ubisi lungekho nebhatha ingekho akubuza athi imla ngibona ibhatha yikho nobisi alukho bese uyamphendula umthetho hayi ubisi ngilithenga kanye ngenyanga mase liphelile ngophinde ngilithenga mase ngiholile. Ave kujabulela umuntu wakho omupha u50 rand onesikhathi la khona eke wathi ucela khona into angamnikeza ngoba kungekho wamtshela futhi ukuthi akukho wakuqonda ukuthi wena uhamba u50 rand ungabi nawo uthi mawusumnikeza 1000 abonge into ongazange uzuyibone ngoba uyakwazi ngesikhathi ungenakho futhi ekucela wamtshela iqiniso ukuthi kawunakho. Namhlanje uboleka imoto wena kumngane wakho ngoba ufuna ukuqamba amanga kumuntu wesifazane umhamba umisa e-restaurant enzima bese ufika umtshela ufuna ukumlobola ubuye ngempela ufuna inkomo lobola umuntu ongamazi naye avume ngenxa ye-content azokwazi ukuyithola khathi nishale izindawo after umshado yonke lento kayisekho usuqamba amanga. Kuhlangene abantu aba-wrong ngenxa yokuthi badayiselana izinto engasizona. Abantu abaningi ingakho mawubheka imishado eminingi ayi-last more than 3 years because abantu lento ye-compatibility bayabona ukuthi ayikho sebeshadile bathwala izandla ekhanda ukuthi hawu kanti ngayifaka kumuntu ongekho lo muntu akekho. Uma uganwa hamba wenza ucwaningo ngomuntu kunentombi uma umlandela umuntu uhamba kunemoya ekuyona ephethe abantu kunomuntu ophethwe nje umoya wangakubo wesigodi sangakubo ukuthi intombi izalana emendweni ziyabuya into eyaziwayo ukuthi intombi zakulesigodi emendweni kayilast kodwa ngoba lo muntu awukulandelanga konke lokho awuzokwazi ngoba utho ufika wawumshada uma umshada usuyipick up after umshado zonke lezi zinto lezi omunye agcine ebulala ngisho indoda hayi ngokuthini hayi ngoba eyibulala ngoba engasayifuni ufuna ukubuyela kubo and ingqondo yakhe imtshela ukuthi angibulala indoda kuze ngikwazi ukubuyela ekhaya ngoba ayikho indlela engakwazi ukubuyela ngayo ekhaya. Kunemize efile ekwaziwa ukuthi mangabe uganwa khona na kanjani ingane izobuyela emumva ithi mangabe ibuyele emumva abafowabo baze bajabule ukuthi awusisi kwazi kwamnandi usukhona ekhaya bengamnandi kanje isisi usahambile amukele ngazandla ezimhlophe amantombazana akhona njalo kuyazi kusukula ko anti bakhona abalast emendweni but into ongakwazi ukuyithola ngesikhathi umuntu samtshela ngesikhathi ujola naye mawubuza abantu bakutshela ukuthi hayi kuloka muzi kukanje kanje sizehlula amantombazana ayenza i-background check ngawe
afone abuze kubantu akulandele ithathe i-decision into kanti ngeke ngize ngishade nobani. Yes ungenzela yonke into kodwa ngeke ngize ngishade naye ngoba sikutholile ukuthi ubani. Sengivala ke ngifuna ukuthi ingane zakwethu bafethu ngizosho into engangayisho. Zinsizwa mase sifuna ukuganwa umfazi uyacelwa. Ngithi siganwa abantu abaperfect, angithi futhi impilo zethu iperfect but kuyaphileka. Si right uyahamba emsamo ufika ucele unkosikazi futhi ubatshela ukuthi amehla akho lapha abone khona uma ngabe ngasikhona abayifailise ngayo yonke indlela lo muntu angazanyathelela. Manje insizwe eziningi ziyesaba ke ngoba uyayithi umuntu ngihambe ngiyemsamo ngiyothi abamchithe lo muntu ngimthanda kangaka. Ngeke ngikwazi ukwenza into efana naleyo, agcine emshado umuntu ekugcineni babe nenkinga. Kodwa lilonke ingane zakwethu abukho umzimo obungathiwa sebufinyelele ekuthenini asingabe sisaganwa ingane zasekhaya. Ngiyaphika, yebo kunzima, kuyashisa, ngiyavuma, but mawuthi uyabhekisisa kushisa kalo zonke. Nabafazi bakhala ngento ezizenza, bakhala mi niyabona nani TV ukuthi ibandla elinye lenzani abantu besifazane, kodwa bakaze basho bethi ngeke sisagana ngenxa ukuthi amadoda ukuthi. Ngakho godole nebandla ngiyavuma kulukhulu, kodwa ingane zakwethu asimfuni umfazi, asimcele emsamo. Abantu noma bengabola bonke kodwa kukaze kwenzeke bafowethu ukuthi kuthiwa babole bonke abantu. Ngiyavuma isimo sibi lemino nje obingaka nje angithi yabotha ayilingani. Basekhona abantu aba-right, ukhona umuntu okufanele wena nje engikhuluma nawe kule video wena ongibukayo, ukhona umuntu okufanele mcinga umthole, ukhona umuntu ofanele na okunkosikazi wakho. Hayi lo enifaka izibuko ezinkulu naye enihlezi lapha emabhishwe evela nihleli khona emathaveni la nihleli khona. Uthi hayi upakishile kwasha kwacima kanjani umnandi, cha cingisisa. Ngiyabonga.